Ake niyeke ukuvuma ukusetshenziswa abantu kulento ka-TikTok pilot program. Ngithi ake ngithinte nje lo ndaba ngoba nami iyangihlukumeza abantu belokhu bengifayela amavidiyo lapha ku-inbox ku-TikTok. Mawukuthi ufuna amafulazi amaningi, khetha ukuthi noma uyawathenga, athengeke amafulazi amaningi. Yabo ikhona i-option yalokho. Uyawathenga noma wenza amavidiyo nawe ozobona kahle ukuthi lawa abantu bazowathanda, azotrenda, yabona. Futhi kuyenzeka-ke nayo ividiyo ibe nama-views amaningi kodwa bejike abantu bengakufollow. Umuntu ufollowa ngoba ethanda ukukufollowa, akakufollowele ukuthi unama-views amaningi noma kukanjani. Nami nginama-views amaningi, amavidiyo ami abantu baze bewathathe bewafake kuma-account abo nakuma-channel abo ku-YouTube, kodwa mina nginama-followers amancane mina mase kuziwa kimi uqobo. Kodwa nje lento iyangihlukumeza ngoba kwanami manje niphazamisa mina manje ngento engangene kunento ekufana ngabe niyayibona nani ukuthi la bayangiyuza, kodwa manje angazi ukuthi yini edala ningaboni. Kodwa-ke angikho kulo nto leyo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngobuNazaretha ukuthi buyini ubuNazaretha. Igama elithi Nazareth lisusela kwelesiHebheru elithi Nazir, elichaza ozahlukanisele uJehova noma ophila ubungcwele bukaJehova. Kudala-ke isivumelwano somuntu noJehova kwakuba isikhathi esithile. Umuntu wayesuke uNkulunkulu emnqumela ukuthi awuzukuziphuza uvinika, awuzuligunda ikhanda kube isikhathi esithile. Kodwa uJehova wasesekuguqula futhi lokho wakwenza kwawumthetho nje walo lonke iNazaretha ukuthi mawuqala ungene eNazarethini uphile ngaleyo ndlela nje impilo yakho yonke, ukuthi mawuyiNazaretha awugundi. Lokho nje kusho umngcwele ukugcina inwele. Bahlupha-ke abantu abangena enkolweni sekuyiTestamente Elisha ngoba okokuqala baqonda ukuthi iTestamente Elisha lalibhalwelani. iTestamente Elisha lalihunyushwa kabusha, libhalelwa ukuchitha yonke imithetho kaJehova yobuNazaretha ayelobe kwiTestamente Elidala. Into yokuqala nje eyafika yenzeka sebelona iTestamente Elisha, bathi asiphili ngaphansi komthetho. Bephikisa umthetho kaJehova owayethi siyokhonza uJehova ngomthetho wakhe awulobe ngenceke yakhe uMose. Bephikisa futhi ukuthi uJehova wathi izwi lakhe ashintshi kuze kubhubhe umhlaba. Abangagcina futhi lapho balikhipha futhi igama lakhe uJehova ukuthi engabibikho-ke manje igama lakhe ngegama elithi Jehova alikho kwiTestamente Elisha, asatholakali ngoba abantu babekhishwa nje ngokuphelele ukuthi bekhonze uNkulunkulu uJehova, njengoba uJehova wayichazile ukuthi singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe ngoba baningi abanye uNkulunkulu abakhona nje, yabona. Njengamanje abantu noma bekholwa abazi ukuthi bakhonza muphi uNkulunkulu, bazi ukuthi nje bakhonza uNkulunkulu oNkulunkulu, kanti bonke oNkulunkulu banamagama. uNkulunkulu thina-ke emaNazaretha esimkhonzayo sikhonza uNkulunkulu oJehova. Anginiki kula amanye amaNazaretha akhonza omunye uNkulunkulu, kodwa thina nje sikhonza uNkulunkulu oJehova. Bese-ke kuqhamuka laba bantu laba abajoyina enkolweni sekuyiTestamente Elisha, beqhamuka sebethatha lembhalo yeTestamente Elisha injengoba injalo, bephila ngayo bezothi uJesu wayengaseNazaretha, kwakuyivillage leyo, kwakuyindawo ethile nje uJesu ayihlala kuyona. Kodwa umbuzo uthi leyo ndawo leyo iphi njengamanje uma ukuthi ayikho nanke? Iphi? Abazi ukuthi lo mbhalo wawuguqulelwa ukuthi uJesu kwakuphikwa, kwakufanele kuvaleke ukuthi uJesu wayeyiNazaretha, so kwasekushintshwa kwathiwa wayengaseNazaretha. So uma uqala nje uqhathanisa, uma umuntu ngempela inkolo ongayingenanga sekuyiTestamente Elisha, uzothola ukuthi yonke imibhalo eyayibhalwe ngale kwiTestamente Elidala ibichithwa, ibulawela ukuthi ubuNazaretha abufe nje uphele bungabikho, ukuze kuchume le nkolo le entsha eyayifike namaRoma yokuthi bachithe umthetho kaJehova beze bethi asaphili ngaphansi komthetho.